Hello Esther. Sabona Benjamin. Kade ngikufonela isonto lakhe indaba ungayibambi ingcingo zami. Uke khona ngesonto lonke nje. Ulale vele. Ngilale kuphi ungenaphi lapho wena? Ulalaphi wena? Awukwazi phela ukubuza lokho cause uyazi ukuthi namhlanje isikhathi sisexhosa lami ubongani. Eh, I guess ngomzulu wakho no husband number 1. Uyave ne drama lamjita. Stop Bongani. Yazini, yazini Esther. Fusek asihlukane. Habe. Awukwazi phela ukukhuluma nami kanjalo. Lalela la baba ngikuchazele. Yayibona le foni obhakwa kuyona manje. Uyithengelwe yimina. Le ndlu esihlezi kuyona manje ithengwe yimina. Ngisho nale moto oyishayelayo ithi mina. Manje kangazi ukuthi uyitshela ukuthi ubani wena ukuthi ukhulume kanjalo nami. Habe. Nayi ngulube inginonele. Khuluma ushidi.